whenever sizwa lento okuthiwa i-rate, we must think of what? Of time. Akunjalo? Yes. Okay. Whenever sizwa legama elithi reaction, we must think of what? Of the collisions between what? Between two or more objects. If not objects, particles. Yes or no? Okay, but you're sick or wrong with city object. All right. Okay, city reaction ilapho kusuke khona kunani kunokungqubuzana phakathi kwani kwama particles angaba u2 noma ebe even more ngaba maningi kakhulu. Ayinithezwana. All right. Into eshayayo ke manje ukuthi kunento esinokuyinotice ukuthi if these particles collide to one another kunokuthi ebese kuphuma lento esibiza ngani ngeproduct. Ayinithezwana. Akwazi ukuthi kube ne-reaction ingabe bikho i-product. Yezwakala? Alright. Kodwa ke into ezohluka ukuthi komunye uma singabeka ama-reaction amabili la. Ayinithezwana. Enye reaction, enye reaction. Enye reaction sithi masiyibuka ngokuthi sishintshe the factors esingawashintsha esingakafiki kuwona. Enye reaction isheshe yenze njani? Iformisha i-product. Ayinithezwana. Any reaction, yes, informisha i-product, but later. Ayinithezwana. Yini edala lokho? Ilento esibiza ngani ke manje? Ngama-factors that affect what? The rate of reaction. Angithezwana? Okay, sisazokwenza la ibhodini umzekelo walento esixoxayo. Kuyezwakala? Alright. And buka ukucollide kwama-objects ngiyakhuluma ngathi i-reaction kusuke kuyini? So very good ukungqubuzana ngesizulu ngene ukungqubuzana kwani kwama-objects angaba mabili or more. Anisezwani? Alright, buka if these objects engangqubuzani effectively engabe iyakhandeka lento esibiza ngokuthi reaction. Angeke izikwazi ukukhandeka lento esibiza ngani nge-reaction ngoba egcineni i-reaction kumele siformishele ini the products. So aformisha kanjani ama-products lento yethu esiyenza ingekho effective? Angeke aze aformisheke. Kuyezwakala? Okay, ngithi sizobuka what we call the rate and extent of what of reaction. Noma singavele sithi the rate of what of reaction. Sizobuka how fast ama-products ethu eformisheka noma ama-reactant ethu ebanjani eba-used up. Ama-reactants abanjani? Aba-used up, ama-products enjani? Ayaformisheka. Ayinithezwani? Okay, let us make an example. Oh, before we even go to the example, ngithe mina i-reaction ukuze yenzeke kuzomele yenzeke njani effectively under which theory? Collision theory. Ayinithezwani? Angini bengithe mina ukuze i-reaction yenzeke the object must collide. Sengiba specific ukuthi manje the object must collide effectively under which theory? Collision theory. Uthini collision theory? It's the particles must have what? Enough what? Kinetic energy. Ayinithezwani? For the reaction to happen. Yes. The collision what love? The collision theory. Okay, the particles must have what? Must have enough kinetic energy for the reaction to what? To occur. Point number 2. Uthini collision theory? These particles must have what? Correct what? Orientation. They must be correctly oriented. Ithini indaba? For an example, ngizolungisa le ndaba yani ye correct orientation sisuke sikhuluma ngani. Okay, ngaze ngebhodini angenze nje ngochoko wami. Awuyibuke la into yami ukuze uma ngigqubuza lezi zinto zami uma ngiqhamuka ngaphambili kanje engabe kulula noma kunzima ukuze labo chokubamba be-break down uma ngiqhamuka kanje? Kunzima, obvious. Kunjani? Kunzima. Kodwa uma sengiqhamuka kanje sekunjani? Sekulula ukuthi lo enze njani? Aphuke. Ayinithezwani? It's because of what? Of the correct orientation. Ayinithezwani?
ngiyishaye kuphi esikhonkosini orientation ayintsezwani okay uma khulunywa nge-correct orientation usuke kwazile leyo enye i-particle ukuthi i-reacted nenye i-particle endaweni enjani e-correct yazwakala okay the particles must have what correct orientation point number 2 point number 1 utheni particles must have enough kinetic energy ayintsezwani particles must have enough what kinetic energy u-ek log equal to bani to 1/2 mv squared akunjalo yini kinetic energy kinetic energy it is the energy due to what due to speed of motion ngezwakala for there to be a kinetic energy kuzomele kube nani kuzomele kube nalento esibiza ngani ngespeed or velocity kodwa sisebenzisa uspeed la ngoba asizi ukuyinaka ini i-direction ayisezwani the difference between what speed and what and velocity ukuthi speed sibuka ini only the magnitude ngapha kwi velocity sibuka both what magnitude and direction ngezwakala alright ngithini mina ngithi the particles must have ini ispeed esinjani esi-enough ukuze zoba nani ne-enough what kinetic energy ukuze ikholo ilento esibiza ngani nge-reaction yenzakale ayisezwani alright rate of what of reaction asambeni ke siyobuka ukuthi these factors that affect rate of reaction okay before we even go there niyabona ngiyathanda ukuthi before we even go there ngiyenzela ukuthi siyilandelanise kahle ayisezwani senze njani siyilandelanisa kahle asambeni so define lento esibiza ngani go reaction rate reaction rate what is reaction rate very good and says one it is the change in what in the concentration of what of reactant or product per what per unit time and says one okay so sizobuka ini ngeke ngibhale ke mina la angise ngishilo ngani ngomlomo wena uzobe sebenza njani phansi uyibhala asambeni ke mina ngiyibhale ngokwani ke manje ngokwe-equation ithi lento the rate of reaction RR rate of what of reaction or reaction rate is equal to what to the change in what in concentration of what of reactant or what or product per what per unit time ayisezwani yes okay reaction rate i-reaction kusuka kuzokwenzeka ini the change in what in concentration not just in concentration nakwezinye izinto engisazoyibala kuwena per what per unit time rate okay alright asikopishene ekugcineni ngamabomu asiqale nje siyixoxele nje ayisezwani asikopishene nini ekugcineni ngamabomu uyabona ithini lento leno ithi reaction rate lapho sisuke sibuka khona ini ukuthi how fast or how slow is the reaction ayisezwani sibuka ukusheshsha kwani kwe-reaction ukuthi kuhamba kanjani ayisezwani alright sisuke sizobuka ini the rate siphinde sibuke ini ukushintsha kwani kwe-concentration yama-reactants noma yani yama-products buka-ke ama-reactants they have what we call what a negative change ayisezwani anani ama-reactants ane-negative change bese kuthi ama-products anani ane-positive change why ama-reactants ane-negative change ingoba enza njani ayadleka ayisezwani uma ngireacta for an example ngizozenzela nje example ngento engahlangene nakuphi nalokhu ayisezwani alright if ngenza njani ngireacta ngenza njani let's say lezi zinto ziya-react ngizokwenza example ngazo ayisezwani ngineplange nginani ngebhikili ayisezwani ngithi ngizoreactisa iplange nani ngebhikili ayisezwani ngifuna ukufomisha ini isicaba do ayisezwani buka I take iplange lami ngiyawahlanganisa amaplange ngini ngithatha ini iy'pikili ngenza njani ngiyakuhlanganisa yini eform shekile
isivalo. Angithi inhloso bekuthi ngiformishe ini isicaba. Ayisezwana? Isekhona ni ipikili, isekhona ni ilo amaplanga. Yes, kungakhona kungebibikho koya ngokuthi bekungakanani. Ayisezwana? Koya ngokuthi bekunjani bekungakanani kodwa kwenzakaleni udlekile. Isicaba senzakaleni sona siformishekile. Begaineka ngakuphi ngakuma products bekuluzeka ngakuphi ngakuma reactants. Ayisezwana? That is why ngithi kunani kuma reactants kune negative change. Senza njani siyaluza ngapha kuma products, senza njani siyagaina. Before ama products ebekade njani ebekade ngekho, ebekade ubani e0. Ama reactants ebekade njani ebekade ekhona. Ayisezwana? Emaningi kodwa senza njani aseya decrease ehla kwaze kwafika ekutheni ama products awabe njani awabe formed. Athi ama products uma senjani uma sekhona kwase kuma njani iyami reaction i-reach le point sibiza ngani nge-completion ukuthi sesiqedile. Uyayibona lento leyo? Alright, ngithi mina if le formula yethu angisho yayibona ukuthi ime kanjani, ime kanje. Uma kuwukuthi sikhuluma ngama reactants izoba njani? Izoba u-negative change in what? In concentration over change in what? In T. Ayisezwana? Kodwa uma i-positive kanjena okwazi ukuthi ukhulumela ini lapho the product. Yazwakala? Alright, let us represent this graphically. Ayisezwana? Alright, sisazofika kulo kwi-theory part le ethe ukuzinza. Okwamanje nje asihambe sibambe lama keywords amancane ukuze soba nenhluso sonke. Ayisezwana? Let us represent this graphically. Let us say we were given the concentration in mole per decimeter what? Cube. We were given what? The concentration in what? In mole per decimeter cube. Lana sasisinikezwa ini mntanami? Time. Okay? Sasisinikezwa ini? Isikhathi. Uyabona? Yini esisuke sinayo ekuqaleni nakuzoqala i-reaction? Ama reactants. Very good. We have the reactants. Okay? Sinayo lento sizoyi-reactisa ukuze siformishe okungekho. Ayisezwana? Yini esisuke singenayo? Ama products. Ayisezwana? Buka. So sonke sesi-aware ukuthi ama products igraph yawo iyoqala. Akunjalo? Iyoqala phi ama products? Very good. Iyoqala kuphi? Ku0. Eyama reactants iyoqala. Iyoqala ngala ukuthi kuphi asirepresentanga nganamba kini. Asazi ukuthi izoqala kodwa khona kuzobe kukuphi? Kuzobe kuyi-certain value. Akunjalo? Okay, so izobe inayo a certain concentration. Asiqale lapha igraph. So whenever ubona igraph eme kanje la kwi rate of reaction une concentration ungaba nani nama moles, number of moles ungaba nani ne mass ungaba nani ne volume. Ibambe lapho kwamanje. Ayisezwana? Ngithe ungaba nani i concentration ungaba nani? Very good. Ne mass ungaba nani? Number of moles ungaba nani? Ne volume. Ayisezwana? Lana kuzoba yini? Isikhathi. Uyabona? Let us say ubunani ubone volume. Iformula yakho in that case izoba ubani? U-change in V. Ngeke ngisaba u-change in what? In concentration. Ayisezwana? Ngoba manje ushintsho lenzakalayo la nolwani olwe volume. Yazwakala? Alright. Asambeni. Angithi nginawo ini lana. For an example, let's say ngino 7 mole per decimeter cube. Uma edleka u7 mole yenza njani? Kwenzeka i-reaction njengamanje. Wenza njani 7 mole? Uyadleka, kushuthi uyancipha in concentration. Automatically or at the same instant or simultaneously lo usebenza njani lona? Usuke enyuka. Angisezwana? Usuke enza njani yena? Usuke enyuka. Uyabona? Ngoba yena wenza njani? Uyagaina. Uyayizwa ukuthi hamba kanjani lo ndawo? Yes. Alright. Sithini? Sithi siba negraph yani yama reactants, sibe negraph yani yama products. Yazwakala? Ama products enza njani? Ayaformisheka bese ukuthi ama reactants enza njani wona? Ayadleka. Uyayibona ukuthi hamba kanjani? Yes. Alright. So let us say
we were given lo 7 enguvezayo laphaya. Bathi lana ubani? U7. Ayinisezwana? Ubani la? U7. Igraph yethu ngamabomu. Asibeke la. Igcina ifika la ku0. Okay? Bese bethi isikhathi sethu la siubani? Siwu6. Siwu6 seconds. Ayinisezwana? 6 bani? Ngamabomu amakhulu angithi minutes. Asitheni lana ama minutes. Ayinisezwana? Angifuni iscreen. Bese bethi calculate the rate of reaction la. Calculate what we call what? The rate of reaction or the reaction rate. Uzokwenza njani in this case? You will write your formula or equation. And it says what? It's RR is equal to 1. To change in what? In concentration over change in time. Buka. Yi igraph yale ama products noma ama reactants. Uma kuthi ama reactants kusho izoba njani? Izoba negative. Ayisezwana? Alright, sengithini ngithi negative open bracket. Change stands for what? Final minus what? Initial. Shuthi lana ngizobuka ini la phezulu. Concentration final minus concentration what? Initial. Ayisezwana? I-concentration final ithini la? Very good. Ithini? It is 0 minus concentration initial la iqale khona ithini? Uyayizwa ndawo? All over. Uthi final uthini la? Very good. 6 minus la iqale khona isikhathi angithi vele eqaleni bingaqali reaction. Ubani? Always your rate of reaction answer khona kumele ibe njani? Positive. Ayinisezwana? I-answer kumele ibe njani? Positive. Angishongo ukuthi equation yabona ukuthi equation yakwazi ukuba negative. Iba negative uma kunjani? Uma ngingama reactants. Ayinisezwana? Iba positive uma kuyini? Ama products. Yezwakala? Alright. So i-answer yami uwala. U7 over bani? 7 over 6. Khumbula phela, anginilento le ibe u-negative 7 over 6. Kodwa wase multiply ngolo bani ngalo negative ongaphandle. Uyabona? Wase kuba ubani? Positive 7 over 6. Kodwa khona into eshodayo. Khona ini? Into eshodayo la. Yini eshodayo? Very good. Yini? Ama SI units. Ayinisezwana? In this case benguvezela ukuthi concentration yini? I-mole per what? Per decimeter cube. Angini? Okay, buka ke phezulu benginani? Benginomole per decimeter cube over what? Over minutes. Ayinisezwana? Shuthi ama SI unit in this case azoba bani? Over minutes to the negative of bani? Of 1. Why ngithi to the negative of 1? Ngithathe lo ngaphansi. Angithi ngithe all over mina. Thathe lo ngaphansi ngambuyisa phezulu kwase kushintsha isign yani ye-exponent. Yezwakala? So njengamanje these are my SI what? Units. Kuba kuthiwa bengisebenzise the seconds bekuzoba bani la? Bekuzoba per second. Kusho ukuthi lokho bani? U-S to the exponent of bani? Of negative 1. Yezwakala? Okay, simple as that. Asambeni ke siyobuka lento manje ukuthi how does these factors affect the rate of what? Of reaction. And says one. Okay, let us first list these factors that affect in rate of what? Of reaction. And says one. Which are those factors? Nature of reactant, temperature, concentration, surface area, pressure, catalyst. And says one. Nasilandelanisa kangaka manje ngoba phela nilandelanisa kahle nikremile noma ungaqala ngakuphi ayisezwana noma ungaqala ngakuphi uzobona nje ngizovela ngiqalela ngetemperature isuku. Alright, ithini indaba njengamanje sesizoyibhala la indaba sesiyawazi ngithi thina ama factors that affect what? The rate of reaction sithe mangaka awu6 ayisezwana. Alright, asambeni ke siyowabuka umuntu simbuke yedwa ukuthi wena kuyi affecta kanjani i-rate of reaction. Wena uyi affecta kanjani ini i-rate of reaction. Asiqale ngani manje? Nge-temperature. Temperature. How does the temperature affect the rate of reaction? How does the what? The temperature affect the rate of reaction.
I-affecta kanjena ke rate of reaction temperature. I-affecta ngokuthi senze njani, si-increase noma senze njani, si-decrease. Angisezwani? Simple as that. You can either what? Increase temperature or what? Or decrease temperature. Kwenzakalani kwi-rate of reaction uma i-temperature senza njani? Si-increase. The rate of reaction also what? Increases. Kwenzakalani kwi-rate of reaction if i-temperature senza njani? Si-decrease. The rate of reaction also decreases. Very good, simple as that. Angisezwani? Asambeni ke sibuka ukuthi leyo nto leyo ke yenzeka kanjani. Angisezwani? Sesibuka ukuthini manje? Leyo nto yenzeka kanjani? Kanjani? Asenzeni i-example yethu la. Kunento eyenzakalayo la. Ethi for the collisions to be effective. Angisezwani? For the collision to be what? To be effective. Angine sike sathini? Sathi they must have enough what? Kinetic energy. Ubona ngani umene enough kinetic energy? Ubona ngokuthi elingane noma ebemkhulu kunani? Okune activation what? Energy. Angisezwani? Alright, ngithini? Ngithi your particle uyibona ngani mawukuthi effective? Ngokuthi ibe ne kinetic energy enjani? Elinganayo noma enjani? Enkulu kune activation energy. Yini activation energy? For the reaction to take place or to occur. Angisezwani? I-minimum energy. Angisezwani? Uma ngithi mina la eklasini ukuze uphase kumele uthole bani? U50. Iphepha le-out of bani? Le-out of 100 ngithi mina ukuze uphase kumele uthole bani? 50. This 50 is the minimum energy for you to what? To pass. Then kunalento sibiza ngani ke? Nge-activation energy. The given activation energy ngaleso sikhathi isukuyini? Isukuyi-minimum energy required for the particle to pass what? To pass the test. So sesingasho sithi nani lapho? Enough what? Kinetic energy. Yazwakala? All right. For an example, let us say I have my container. I have my container. Inani container yami? Inama particles. Inani? Inama particles. Angisezwani? All right. Ithi mayiba nama particles bese sithola ukuthi iparticle eyokuqala iwubani? U5 joule. Angisezwani? Eyesibili iwubani? Iwu4 joules. Eyesithathu iwubani? 3 joules. Ubani le 6 joules, 3 joules, 4 joules. Angisezwani? All right. Besithini indaba? Besithi indaba I have the given what? Activation energy. Urepresenta ngobani? Manawu EA. Angisezwani? Ngine given what? Activation energy. Bathi ubani activation energy yami? Let's say iwu5. Angisezwani? Iwubani? Iwu5. Bani? Joules. Angisezwani? Yes. Okay. I-reaction yami between these what? These 6 what? Particles. Angisezwani? I have the reaction that is in between these what? These 6 particles. Angisezwani? 1, 2, 3, 4, 5 what? 6. Okay. I-particle yokuqala iyayimitha yini minimum requirement? Yes, it does meet what? The minimum requirement. Ngoba iwubani? Iwu5 joule. Eyesibili? No. Eyesithathu? No. Eyesine? Yes. Lena? No. Lena? No. Should I meet the minimum requirement manga? Awu2. Awu4 awayimithi. Maningi anganjani? Angayimithi i-minimum what? Requirement. Ingabe reaction yami lena yenzeka fast noma yenzeka slow?
yenzeka very slow. Angisezwani? The rate of reaction lana injani? Is slow. Angisezwani? Bese mina ngiyachuza ukuthi ngoba reaction yami yenzeka kancane, let me increase what? The temperature. Angisezwani? Buka into kumele uyazi nge-temperature. If you are increasing temperature, i-temperature ngithi it controls what? The heat or what? Ilotuzana. What do we call this? I-temperature iya control ukuthi ifuna kushisa noma ifuna yenze njani? Kubande. Anisezwani? Alright. If kuwukuthi ifuna kushisa kwenzakalani? Izonyusa lento esibiza ngani ke bantwana? Nge-kinetic energy. Anisezwani? Okay, if kuzobanda izodecrease in the kinetic energy. If you use kinetic energy, the particles will move faster. Anisezwani? Ngithi mina i-temperature has got what we call a kinetic energy. If I increase the temperature, yenza kinetic energy also increases. Very good. We chose ukuthi i-temperature yenza njani? I increase temperature. And says one, if we increase temperature, the kinetic energy will also what? Increase. Meaning, getting mark increase the temperature and say, ama kinetic energy zenza njani? Aya increase. Actually, let's say increase ngobani ilo kinetic energy ngo 2 joules. Ngenze example, ne? Let's say increase ngobani ngo 2 joules plus bani plus 2 joules. Meaning each and every particles. Ayisezwani, i-particle in a particle iyowenza njani? Izo increase ini ngo 2 joules. Ayisezwani. Shuthi njengamanje this particle isiwubani? Very good, very good. Isiwubani? Isiwu7. Le isiwubani? Lena? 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 Alright, awuxoxele mina. Mangaka ngayimithi i-minimum requirement? Awekho. Wonke njengamanje asenza njani? Wonke lawa ngaphakathi has got what? Greater kinetic energy or what? Or equal. Anani? Ane kinetic energy enkulu noma enjani elinganayo nobani? No activation energy. Ayisezwani? Sesingasho sithi anjani? Are effective. These particles anjani njengamanje are effective, meaning the collision will also what? Effective. Yes or no? All right. So the rate of reaction will what here? Will increases. Sesingakwazi ukuchaza ini manje. Sesingakwazi ukuchaza i-collision theory ngokwani? Ngokwe-temperature. Sesingakwazi ukwenza njani? Ukuchaza the collision theory ngokwani? Ngokwe-temperature. Sesingathini kuyiphondo lokuqala yini eyenzakalile ekuqaleni? An increase in temperature. Very good. Angithi uboneni uma increase in temperature ne kinetic energy what increases. Ayisezwani? Aha, usungathini manje? Le kathi increase temperature ilo kinetic energy. Angithi ubona ukuthi increase in the number of particles with enough kinetic energy or with kinetic energy greater than or equal to the what? To the activation energy. Yenze njani yona? I-increase. Angithi the number of particles abene enough kinetic energy kuqaleni bemangaka? Ebe-2. Njengamanje asemangaka? Ase-6. Uyabona? Okusho ukuthi the number of particles with enough kinetic energy what? Increases. That one is point number 2. Ayisezwani? Okay, kwasebese kwenzakalani njengamanje? Hayi, point lokugcina lelo. Iphone lokugcina lelo. Okay, buka. Angenibuka. Nginivezele something. Sime point number 2 angeni. Okay? The number of particles ebekade enani ekwazi ukureact before ebemangaka. Shoot the number of collisions per unit time ebemanjani ebemancane. Ayisezwani?
Njengamanje uma ukuthi mina nginyusa the number of particles akwazi ukureact, shuthi the number of collisions. Angithi ama collision abenzeka kwabanjani? Kwaba u2. Njengamanje the number of collision have what? Have increased. Okusho ukuthi the number of collision per unit time what? Increases. Angisezwani? Bese lokugcina ke point selingasho sithi lithi the rate of reaction increases or the reaction rate what? Increases. Kuyezwakala? Yes. Do you understand that part? Yes. All right. Angazi noma ngibhale nebhodini lama point lawo. Can I bhala them? Yes. All right, let me bhala them. Ngizowathatha phansi ngamabomu ngoba i-English ayifana ngisezwani. Nami ngine-English yami yini? All right. An increase in temperature. Asibizeni lento angithi ngibhala ubuyibiza nawo. An increase in temperature causes very good causes the average kinetic energy of the particles to what? To increases. Average. Point number 1 no. All right, point number 2. Point number 2. Lento siyivezile ngoyi diagram. Uthini point number 2? Number of okay, number of particles with kinetic energy that is greater or equal to the what? To the activation energy increases, or the number of particles with enough kinetic energy increases. Get the one? Yes. Bese kuthi point lesithathu lithini? Was yini? Shonini tade ngisho la. Number of effective collision per unit time increases. Effective collision per unit time increases. Bese kuthi ukugcina kawo ubala ngene. Angithi lokugcina selithini? Lithi rate of the reaction increases. Angisezwani? Okay. Take the notes so that you can wrap. Sibuye njengamanje sizobuka the factor esibiza ngani nge-concentration. Notes le temperature leni. Take the notes. I'm giving you time to take it in notes. Uze sodlulela kwi-concentration.